Baby, na ifoni yakho ikhala. Awuyambazana. Hey babe, unjani? Sure ngigrand first wena. Babe, ukhulumela phansi kangaka usulala yini? Ngichilile nje first of babe. Kahlahla ngichilile silele manje yabona nawe ekhaya sambandana. Hawu, ileso sikokwana sakho futhi nami phakathi. Khuleka first anginankinga. Ngirelaxe kanjani sengibona ukuthi indawo yami awusenayo enhlizweni? First azini nawe uyalazi udaba nje obvious iPrawami. Mfethu uyazi ayikho ngaphandle awuthami. La okay anto yakusasa awuthami. Ungakhohlwa ngikuthanda. Correct moja awuthami. Abanye abantu face buka ngilimaza. Yini? Ubade kufonela. Awumafisana nje futhi yamazi. Tsandaba ukufona ebusungu. Umafisana utshela ukuthanda. Awuthando yini manje? Subosi manje mina ngitshola nabafana. Awusamazi isifiso manje wena. Ukahle umazazi uthi ngicongele ngilale face. Okay. Kodwa iqiniso uzolikhuluma. Khuluma iqiniso lani manje? Baphathi inkomo eshoda mina. Uyaliphuza lento ebusuku. Buzile wena subala ufonile. Babe ngiyacela ngicela ungayenzi ngiyacela thina ungayenzi into please ngiyacela. Ubani okade efonile? Okay babe bekuzindle babe. Thatha ifoni kumfonele. Mthatha ngaphinde akufonele. Okay babe ngizokwenza babe ngizokwenza. Yazindle. Cela ufake la speaker. Hello? Imina futhi lalela ngicela yazini lalela la. Ngicela ungaphinde futhi ungaphinde ungifonele. Yabona manje ungifake kwamanye amanyala njengamanje. Ukhuluma ngani? Ngithi mina ungaphinde ungifonele ngani uyangizwa nje. Thatha lo phone webeka. Hawu babe ngiyacela. Babe. Okulandela yazo bebile. Hawu babe. Yabo usathane yezwa. Hey ngithashisa washitshe nini? Ha.